Angibingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uThabiso madoda uqumba amaqumba nalaqumba lesele lentaba ubingelela umbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha abathi beyivimba ngapha aphuma ngapha ubingelela amavinjwa nge1000 ubingelela amavinjwa nge16 ubingelela amavinjwa ngenkulungwane namanje sibukhoma lapha ya kuhlanga media ku YouTube kanti ke igama le show why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina ebantwini nje bebonke wena ukhetha ukuthi lo buhlungu ubuzwise mina kusebusuku ke njengamanje siyaqala nqa ukushutha ebusuku because le ndoda kade siyifuna singayitholi sekuhambe kwahambe sagcina siyitholile namhlanje usisi impendulo uzozithola because naye behleze zibuza ukuthi why ngempela kungani lo muntu ehleze ngenza kabuhlungu kangaka engithuka esho wonke amagama abuhlungu egcineni kosuku sinaye siyalamana siphuma esifini esizodwa siphuma elodwa uyabona. So ibhlungu kakhulu indaba namhlanje bafethu ngendlela yesimangaliso kanti ungakhohlwa mhla ka28 kuSeptember 2024 zimile lapha eworkshop uzibizela uGame uMfowangcobo uMapholoba wathozani lapha kumbuso wamaciko kuzobe kumnandi kudelile mawungamazi uqumba amaqumbane uzoqala ukumbona lapha bukhoma ngoba ngizobe ngomunye wabo MC lapha emcimbini kaMapholoba lapha obizwa ngokuthi ke umbuso wamaciko ake sihambe sestudio nje ngale kokupholisa amaseko siyoza ukuthi silungisa kanjani le ndaba xebu asiphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya namhlanje ke kuhlukile sisebenza ebusuku namhlanje ngenxa ukuthi umfowethu bekade siloko singamtholi sesamthola and kunesikhathi simfuna singamtholi so namhlanje sikwazile ukuthi simthole so sabona leli thuba asingazali sesidedela mana sisebenze ngoba mhlawumbe kusasa kungasa kuthiwa hayi akatholakali futhi again sesinezinyanga impela simfuna singamtholi uhlelo why mina TV uhlanga media siyakubingelela mfethu siyakwamukela ohlelweni akaphileka mfethu bezowena impilo yeah mfethu no kuright kakhulu siyajabula manje ukuthi sigcine sikuthola kodwa mase kunesikhathi impela cishe imiyalezo bolo kuyithola ya ukuze phela ke lapha nalapha amolo uhlanganisa yeah ngiyajabula kakhulu mfethu even though ke mhlawumbe ungazi ukuthi ubani umuntu okuyena ukubhalele kodwa ngiyafisa ukuthi ngaphambi kokuthi mhlawumbe sikudalulele ukuthi ubani ukubhalele mhlawumbe ukuthi kube khona imibuzo engikubuza yona mhlawumbe just ukubheka ukuthi lezi zinto akazikhulumayo ngawe angaze ngabe zinhle engabe zimbi kodwa ke sizozwa mase khona yena ngabe ziyahlangana nolwazi wena onalo ngawe uyabona because asibuzi ngomunye umuntu sibuza ngawe sikubuze mhlawumbe ngezinto ezithize nje mhlawumbe empilweni yabo yeah mhlawumbe nje ukuqala engifisa ukuthi ngikubuze abazali senabo abasekho abazali abasekho senabo abazali hayi lutho ingane onayo ya yona ikhona kodwa ke angihlali nayo awuhlali nayo yeah okay ngiyazi ukuthi impendulo yalombuzo engizowubuza nami futhi ngiyayazi kodwa ngiyafisa ukuzwa iside lakho because kunento engifuna ukuyibuka kuwena ukuthi mhlambe emva kokuthi belahlekile abazali bengasekho wazizwa kanjani ngesikhathi abazali bakho belahleka noma ngoba abashonanga kanye kwashona oqala waphinde washona omunye mhlawumbe wesibili angithi so usekushona lo wesibili obase kuyena mhlawumbe masozimelele kuyena kakhulu wazizwa kanjani bezo kwavele nje uzizwa mangathi khona isikhala esivulekile bezo kwavele nje ngazizwe ngathi kunesikhala esivulekile ngathi khona into eshodayo nje impela yabona bekunzima kona akujwayelekanga kodwa ke ukuhamba kwesikhathi kancane usala noba ekhaya ngaleso sikhathi mabeshona hayi khona usisi wami omdala engihlala naye kahle namanje sohlala naye ya ngihlala naye ngisho njalo mhlambe since emdala isikhala sikamama noma isikhala sabazali mhlambe khona somehow la ukuzwe khona ukuthi no man even ngisizwa kodwa since khona usisi kukhona la balance sakhona ngasho ukuthi uyabalansisa kodwa ngeke kufane nje ngoba kuzokhona abazali yeah ngeke kufane kodwa futhi mangathiwa yena akekho ngabe kuwes noma mhlambe ubukhona bakhe ipresence yakhe awuyizwa kangako noma mhlawumbe uyezwa ukuthi njoba khona usisi ukhona umehluko khona mangathiwa yena bengekho ngabe kuwes kakhulu
Ey. Kona-ke lapho lo mbuzo wakho uthanda ukungidida kancane ngoba yena kobe khona nje hayi ngiyakubona ukubaleka kuba khona kwakhe. Kodwa-ke futhi nami phela njengendoda ngiyakwazi ukuthi yabo ngihlanganisele lapha nalaphaya. Amatoho akhona uyasebenza umuntu osebenzayo. Ngeke ngisho ukuthi umuntu obamba amatoho lapha nalapha ngisebenze kahle kahle. Okay. Siphile esikhathini la khona uthola ukuthi kunokukhalaza okukhona kuma bengane ukuthi obaba bengane izingane abazondle. Mhlawumbe ngezizathu ezithizo obaba bengane mhlawumbe noma ngezimo abasuke bebhekene nazo. Abanye abazondli ngamabomu besebenza. Mangathiwa sibheke esayidini lakho ubaba onjani ungathi ubaba onjani wena uyondla mayekhona amandla noma ekhona amandla uyabalekelana nako ukondla ngoba mhlambe usuke unenkolelo yokuthi vele le mali njoba ngiyitholile incane futhi njoba seyincane sengizohlephulelana nawo nabanye abantu noma mhlambe khona incane ingaka ake ngithumele ngoba khona okufikile akufani noma ngekho wena oluphi uhlobo likaBaba ugombula kwesakhe makukhona oncane okuqhamuka uyaveza kuma wengane. Uthi ngasho nje ukuthi kunzima ke lokho ngoba uma wengane afune lutho nje uqhamuka ngimena. Like umnikeza kathathi. Yabona mhlambe ngalisa sikhathi ingane isancane isazalwa kumnandi. Yabona izinto bengizenza ngimnikeza kodwa nje ngokuhamba kwesikhathi ke ngezimo zempilo akasamukeli lutho oqhamuka ngimina. Ziyenzeka izinto ezikanjalo. Ubudlelwane basisi wakho nawe ubunjani? Bangakhuluma iqiniso nje mfethu abukho kahle kahle. Emva kokushona nje kwabazali bethu nje asathola nje kahle kahle nje. Kodwa phela ke siyaphila ngoba siphila ndawonye siyaphilelana. Khona lento ekithi uma ngabe mhlambe kwenzeka ngithola imali ethize ngingazama something mhlambe engangifakela iprofit ukuze impilo yami iqhubeke phambili. Athi omunye umuntu mangithola imali since ngingasenabo abazali ngingakho umuzi ngithatha umfazi ngiqalela umndeni wami. Wena ungenze njani mangathi uthola imali? Njengoba nje mfethu mina ke igama lami mfethu ngungqubeko mfethu. So into nje bengaqhubeka ngithanda ukuqhubeka nesibongo sasekhaya njengoba ngisho nje noma umntwana njengoba singasatholani kahle bengifisa nje ukuqhubeka nami ngiqhubeze ikhaya. Yebo into enjalo. Qhubeke nje isibongo sami nje into kanjani. Okay. No mfethu. Omunye umuntu kathi ngoba ngingedwa angeke ngize ngiphume ekhaya mina ngizoba nomfazi khona le ekhaya since kodwa ubudlelwane bakho nosisi wakho bungekho right ungafisa nokuthi moba nomfazi uhlale naye kini. Kunokufuze engabuhlala ekhaya ngoba phela ekhaya mina kuphela umfana okhona. Njengoba nje sibabili kwabazali usisi yena umdala bese kube mina ke kuphela umfana okhona-ke. So fuze ngabe hlala ekhaya na uma wengane lo fa ngabe hlala sonke yabo ngiqhubeke njengoba ngisho nje ukuthi ngunqubeko mina fa ngabe ngiqhubeza nje into ezasekhaya. Isibongo no bafo kunomuntu ke la osibhalele ngiyajabula mfethu information onginikeza yona ngihappy ngayo ngiyajabula kakhulu. Okunye okusenhlizweni yami njengamanje ukuthi ngiyafisa ukukubuza lo mbuzo ngaphambi kokuthi nje ngikutshela ukuthi ubani osibhalele. Ku10 kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha ba ngokuthembeka onako ebantwini osondelene nabo nasebantwini mhlawumbe noma emntwini othandana naye noma ebantwini bakini bonke nje abantu abaseduze kwakho ukuthembeka iqiniso nalo kubona ku10 kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha ba? Nkosi yami ngazipha nje u8. Ngazipho 8. Ngazipho 8. Lo 2 sesayidini 1. Phela khona kubona bonke abantu abangabona ngokufana nawe yabo ingakho sengenzela lokho nje ukuthi to avoid disappointment yabo. No bafo kunomuntu la okubhalele. Umuntu la
okubhalele. So simthathile ivideo. Uyena uzochaza kabanzi ukuthi yini ebangela ukuthi abhale, esiphi isizathu esimenza ukuthi akubizele la njengoba sikubizele la. Mina benginokuyithethe mhlawumbe uyasibaleka kodwa ke ugcina sitshelile na ukuthi no awusibaleki izimo zamadokho nokububambe kubuye kuphele ububambe kubuye kuphele. So siyabonga ukuthi njengamanje kukhona okutholayo okubambile. So le video ngifuna uyibukele bafu bese ke sithi ukuqoqa kancane emva kwayo. Okay. Uzoshala aya ezansi. Play lapho. Sanibonani, igama lami nguZethu kwaMkhize. Inhloso yami ukubhalela uHlanga Media. Nginenkinga kabhuti wami othi njalo mephuzile amese yangithuka akhulume konke ukuthanda kwakhe. Manje ngidinga uHlanga Media lungisize. Ngiyabonga. Angazi uyamazi lo muntu. Haya ngiyamazi Uyinaye ba? Noma bengalindele ukuthi bengawuyena ke. Ulindele ba? Ya ngiyamazi awusisi wami lo. Hayi ukuthi phela bese kade ningidinga kanje mhlawumbe awengane kanje. Bengabe kufunela noma ingane ngoba phela uke waveza ukuthi noma uzilethi umnikeze izinto uyayinqaba ngithi. Kungenzeka futhi aphinda kulandelele khona konjalo. Ya ngoba phela ngumuntu onokuzama ukuthi ngizama ukukhuluma naye hlezi ngizama nje ukuzama ukuthi sibuye sizwane kahle sibone ngasolinye. All right bafinda bamayengana ke sibuye siyibone ngelinye ilanga. Ake sifocus kule yasisi ivideo maso wanelele ukuyibuka. Ngikunikeza mhlawumbe uphinde kulungile kulela. Lo le video kuyangihlekisa abafinda bayawo ngoba yazi akekho umuntu okayivume ukuphinda ayibukele. Njalo umuntu membuzo kuthiwe uyafuna ukuyibukela bonke bayaphika. Kodwa ke kusho umuntu osuke esanele ngokwami ukucabanga. Ngicabanga ukuthi umuntu osuke esanele. So uzizwa kanjani ngenkulumo kaSisi? Hayi angizizwa nje kahle uza ayonto engiphatha kahle le. Uvele ke nje umkhuba yakhe asithola nje kahle izona lezi zinto lezi. Mana ke bafu ngoba isikhalo sikaSisi la siveza ukuthi ma uphuzile udlela amankwebevu kabe amanzi amponjwana unokuthi ma uwadlileke edleke kahle unokummemeza endaweni abantu baze baphumele ngaphandle bebuke lapha kini nimemezana mhlawumbe uthuka nisinhlamba wenzani ngabe lezi zinto izinto mhlawumbe eziloku zikuhlela enhlizweni oyikhipha ngoba naku so uphuzile noma mhlawumbe ma usuku ungaphuzile uyaye ube novalo lokuthi uyikhulume noma mhlawumbe izinto nawo ongazi ukuthi iqhamukapi yini inkinga. Mangakhuluma iqiniso nje mfethu yakhuluma nalo isister kodwa so I mean speak his heart when he's drunk. So cabanga ukuthi ikona lokho ngoba nami awuphinde futhi silunga ngizwanga kahle la ngisalile. I mean speak his heart when he's drunk. Oh okay indoda ikhuluma inhliziyo yayo mayiphuzile. Yeah okay noma ikhuluma okusenhlizweni mayiphuzile. Okusenhlizweni mayiphuzile. Okay. So nawe ngeke ukufikela ukuthi ikhulume mawusuke sowuphuzile lezi zinto lezi ezisuke ziloko zikudla enhlizweni mawusuke usowupa ungakwazi ukuthi uyikhulume ngoba usowupa ne kodwa mase uphuzile ila khona ukwazi ukuthi ukhululeke uyikhuluma kuba lula. Ngisho nje ukuthi mhlawumbe mangaphuzile attention angiyithuli. Ya kodwa ke cathi mangiphuzile ke ila enginothisa khona ngoba umuzwa nje ekhuluma kanjalo. Okay le inkinga eseyinesikhathi vele iloku ikhona akuyona inkinga yamanje mhlawumbe noma inkinga yenzeka usuku olulodwa ngendlela akakhuluma ngayo ngathi uthi inkinga enako kwenzeka mawuphuzile mhlawumbe yini unothisana because umuntu mawukhuluma naye namhlanje yenzeka ukuthi ashintshe enze ngenye indlela kusasa mhlawumbe uzizwa wakho mawusuku ukhulume naye namhlanje nakusasa futhi uyawaphinda amaphutha akafanayo. Ikona nawe uphinde ubuye futhi again uphinde umtshela into akade umtshelayo. Ya ngasho kanjani Nkosi yami.
ngasho kanjalo impela ngoba sekukaningi impela ngizama ukuthi ngikhulume lento naye hayi akangithatheli nje ikhanda so bawuphuzile kuyazi ke ayikho into ehlala esifubeni. Okay. No, angifuni ukubuza wena ukuthi yini leyo kodwa ngiyafisa ukuthi ngobusisi wakho ukhona. Ngiyafisa ukuthi ukhona around. Ngiyafisa ukuthi angene eyikhulumele namhlanje achaza ukuthi yini ekuyiyona yona mhlawumbe izimbangela yenza ukuthi ugcine nawe sekunamagama nenhlabathi aloku ephuma kuwena yakuyena noma esuka kuyena eza kuwena. Just ukuthi silungise from lapho ke sibone ukuthi siqhubekela kanjani phambili. Mhlawumbe ke ngifonele nazi insizwa la ngaphandle sibone ukuthi kwenzeka kanjani ngoba siyafisa ukuthi bemfaka. Yeah, sure. Yeah, ngamfaka madoda, yeah, sure. Yeah, sisayi angazi noma uzogona noma uzomesa kanjani. Okay. Ninjani dadewethu? Sikhona njani? Siyaphila. Ubhalile lapha ukuthi masikutholela umfowenu. Uyakhumbula ke na ukuthi behlezi siqhumana ngendaba yakhe besizama konke okusemandleni kodwa singamtholi namhlanje. Siyabonga ukuthi ugcine kube impumelelo ke nanokuthi khona sekumnyama sekunje kodwa ke sigcina sifikile osukwini lokuthi sikhulume lento ekushisayo nevideo futhi simkhombisile. Mhlawumbe umbukele nje ekhaya usisi ubawa kabayisibonga. Uzethwa kaMkhize mina igama lami. Yebo Khabazela. Umfethu ngicabanga ukuthi mhlambe uyafuna ukuchazeleka kabanzi ukuthi mhlambe nombukeli nje esekhaya ukuthi uqala uchaze wena ngokwakho ukuthi okay into engenzile ukuthi nginibhalele mina ingenxa yokuthi kwenzeka lokho. Okay, inhloso yami ukuthi ngibhalela kuhlanga media. Nginenkinga kabhuti wami. Yebo. Ubhuti wami sihlala kahle naye mengaphuzanga. Kodwa meke waphuza nje ubhuti wami uyangithuka ame ngisho egcekeni ngiangibukanise nomakhelwane. Ngise ejointini seliyaziwa nje lami igama ngoba uhlezi uzongibiza ngamagama khuluma yonke into ayithandayo. Yebo. Kubhlungu ngoba ngicabanga ukuthi wena umdala vele ekhaya. Yebo mina ngimdala. Okay. Nabazali futhi abasekho ngicabanga ukuthi mhlawumbe umuntu oyingane kufanele ngasonke isikhathi noma enendlela yokukhuluma mhlawumbe afisa ukuyikhuluma kuwena kuhlalwe phansi kukhulunywa ngoba senisele nobabili akekho omunye umuntu onganiqondisi uyabona. Uthi yini inkinga? Uyakumemeza nje akuthukanise because wenzeni? Izizathu sona angeke ngize ngisazi kodwa kwezinye izinto ngiyaye ngimkhuze nje ukuthi uyamosha nje la endlini ekubeni uyazazi ukuthi akasebenzi umosha ngisho ukudla kwezingane ifridge nje sihlezi kwinto yakhe okunye mangimkhuza futhi elele ngale camera nje basingena ceiling board uyabhema le zinto zakhe lezi kwawezulu manje angisakwazi ngisho ukulala mina ngale camera ubhema nesinemvu cha ubhema insango ubhema ugwawuhlaza. Okay njobe ubhema kungena ceiling board kuyangena nangale. Yebo into ethi yangena iziphumele ngala ngakuthina singakwazi ukuthi silale kahle. Mawusuke ukukhuluma naye soba uyakuphendula noma akakuphendula? Umuntu oquiet yena ongakhulumi kakhulu ngoba ngisho ngamtshela into manje ngeke aza kuphendule kodwa meke waphuza ngathi impendulo usuke ephethe zonke. Ngoba nje uyathukisa nje yisa ngibiza ngayo yonke into. Izinhlamba lezi serious nje. Hayi nothi inhlamba kodwa nje usuke ngibiza nje ngamagama athize. Okay. Bafo kubhlungu ke ukuzwa into esimayifana nale. Angazi yini inkinga mfowethu? Yini mhlambe kuyiyona ongathi isuke ikudla enhlizweni uma ngabe usoba ufisa ukuyikhuluma kodwa ungakwazi ukuthi uyikhulume. Eziphi lezi zinto ekuyizona eziyimbangela ezenza ukuthi ugcine ubiza usisi wakho ngamagama? Yini inkinga mhlambe? Nkosi yami cha mhlambe lo mbuzo mawungawubhekisa ngakuyena mhlambe ngawuphendula ngoba phela usuke ngitshela yena uyazazi izinto ekusuke ngiyibala. Uqonda ukungitshela bafu ukuthi kushuthi kunento angakayikhuluma usisi. Hayi cathi akakokusho konke mangambuza nje mhlawumbe ngaphinda akuchazela kancane. Okay wesisi ngicabanga ukuthi masikhula
sigcina siba nezingane masikhulu abanye bagane baye emzini abanye baganwe kufika abakhosikazi ekhaya ngicabanga ukuthi angisengangoba kwa uma wenu nobabuni babenishile mhlawumbe umunye senezingane naye ushilo wathi unengane mhlawumbe nawe unengane niba ngaphi ekhaya ekhaya mina naye nezingane zami. Oh okay wena uyena izingane zakho zingaki Zimbili. Oh okay okusho ukuthi niba u4 ekhaya. Yeah. Okay bafo yini inkinga phongo waphela ngicabanga ukuthi manje ba u4 uyibashana bakho usisi wakho ngicabanga ukuthi ngihleli kahle. Hayi inkosi yami ngeke ngithi siba u4 ekhaya. Why Siba u5 kahle kahle. Sihlala nje siba u5. ingane yakho uthi ihlala kubo kwayo Aw. Sihlala noMdletshe isoka lakhe. yebafo liyavakasha lihambe Hayi ngeke ngisho ukuthi liyavakasha ngoba umuntu ohleze khona. Umuntu ohlezi nje khona impela nje. kahle wena Iyona ke into evele sisusane ngayo ke ngoba thukele hambile. Thukela. mana sisi ngicela uqale ngibuze kuwena dadewethu ekhaya nihlala nibangaki Ekhaya sihlala so4, uMdletshe uyavakasha. Umdletshe uyavakasha mfethu noma uyahlala ngicabanga ukuthi umuntu ohlalayo umuntu ohlala from Monday to Sunday another Monday to Sunday umuntu ohlalayo lo kodwa umuntu ovakashile umuntu uzofika namhlanje mhlawumbe ahlale izinsuku ezo2 ahambe ahlale izinsuku ezo3 ahambe ahlale usuku olulodwa ahambe phinde futhi kuphele izinsukwane engabuya phinda abuye umuntu kanjalo uyena muphi umuntu la kulabantu engibachazayo uMdletshe mhlawumbe ake ngibuze kuwena sisi uyena muphi uMdletshe kulabantu engibachazayo Ubuya hambe. okay kuyiqiniso mfethu Angeke ngisho ukuthi kuyiqiniso ngoba ngisho nje hlala na uMdletshe. mana ke besizwa njengoba uMdletshe efike ekhaya ngicabanga ukuthi umuzi kaMano baba ngabe mhlambe usuku lakhe lokuqala efika umuntu ohlala naye noma an owner naye lo wamuzi ubafo njengoba kumfowenu wake wambeka yena odabeni lo ukuthi mfowethu kunomuntu engicabanga ukuhlala naye le ekhaya okanje mhlawumbe navumelana yena Angazi ngize ngihlale naye phansi njengoba ngisho nje ukuthi uma ukhuluma naye sobhayena umuntu othanda ukukhuluma inkinga mase ephuzile so angeke ngize ngikwazi ukuthi ngikhulume naye mephuzile and futhi lo muntu lo ukuba khona kwakhe lana kuwusizo olukhulu nakuyena ngoba uyasiza nje kakhulu ekhaya. Okay mhlawumbe ke ngiqale phansi singibuze lo mbuzo futhi kade ngobuza ukuthi since ni owner umuzi nobabili abazali beni bengasekho umuntu ovakashayo uvakashela wena ngicabanga ukuthi kumele uqale utshele umfowethu ukuthi kunomuntu ozovakasha osibanibani oze kumina uzohlala isikhathi esinga naye futhi uma kunomuntu ozovakasha since kuyindawo yenu nobabili kubalekile ukuthi akutshele ukuthi kunomuntu ozovakasha uzohamba ngosuku lokuthi ukwenzela ukuthini na ungagcini wena sowubone ngazi ukuthi kunomuntu osehlala le ekhaya enganinikezwanga igunya wena okusho ukuthi utholile u50% kamfowethu akangawuthola wakho awuhlangana u100 ukuthi makahlale le ekhaya uyabo because ni owner nobabili so wena indaba ungamtshelanga umfowethu ukuthi kunomuntu ozomane evakasha Mina ngimdala la ekhaya. okay ngiyakuzwa siswami ukuthi umdala ngikhuluma mina ngokuthi ubudala bakho nomncane bakhe emzini wakini account ngoba sikhuluma ngendaba ukuthi nizalwa umama nobaba oyedwa u50 50% wakhe kulomuzi u50% akushiwo ukuthi ngoba uyingane wena ayithatha u20% since inizingane zabantu ababodwa nino 50% kulomuzi so yini ebangela ukuthi ungamtsheli ngaphandle kokuzumdala Hayi angisibonanga ke isidingo salwa ukuthi ngimtshele ngaveswe ngikazenze lutho noma athiwa wayetha kamdingi kodwa kusala wezofika zohlala kahle bu Ayizwa indaba. hayi kahle sisi wezohlala kanjani ngenkani Ayizwa indaba la ikhona. mana bafo uthi uMdletshe usizo lapha nakini usizo ngani bafo uMdletshe Engazi phela ukuthi uzizondlela ngoba phela isoka lakhe
nede nje kube khona izinto obumuzi ukuthi ukhulumele indaba zamafridge ukuthi ngithinta yonke into vele athi ukudla kaMdletshe lo kangibalele zonke izinto ngiyacanga phela ekhaya la. No sisi ayikho mhlawumbe indlela ongenza ngayo enye like mhlawumbe nithola indawo noMdletshe niqashe niyohlala khona izingane lezi zombili zakho uMdletshe angithi izene noMdletshe. Hayi yaMdletshe lencane. Oh ile ncane yaMdletshe kodwa uMdletshe akanankinga nale ayifici vele khona. Hayi akanankinga ngoba mondla wonke umuntu la ekhaya futhi uMdletshe wafika la ekhaya waxhuma indlu walungisa umuzi wala ekhaya mangizosima ngithi akahambeke mina siphume ngithi siphumeleni kwaphela khona nakakufaka la ekhaya lokho kuhlula umfowethu ukuthi akwenze. Hayi sis ngeke mina ngihambisana nale nkulumo oyikhulumayo. Umfowethu uyasebenza yini? Kodwa kufuneka aphanda njengendoda nangu uMdletshe wakwazi ukuphanda naye. Kumele adubule abantu abambe inkunzi kumele enze njani? uMdletshe adubulanga abantu wasebenzisa ingqondo naye ufuna asebenzisa ingqondo ukuze akwazi ukuthi ungenise izinto endlini ethize jatshulwe. Le nkulumo oyikhulumayo isho ukuthi wonke umuntu ongasebenzi ohleze ekhaya ingqondo akayisebenzisa uqonda ukusho njalo. Hayi angizange ngisho kodwa ke ebengiphika kwelokudubula abantu ukuthi angisho ukuthi akadubula abantu akasebenzisa umqondo aphuma ahamba ayofuna umsebenzi ngaphandle. Okay okusho ukuthi since engakawuthola umsebenzi ingqondo akayisebenzisa. Uyayisebenzisa lapha ematshwaleni indlela ayisebenzisa ngayo. Wow. Yo ayingeke sis ayingeke bafuna uMdletshe indaba engakufaka mhlawumbe emsebenzini indaba engakufaka emsebenzini uMdletshe wenza muphi umsebenzi uMdletshe ngibuza kwena unamathenda unekhampani shothi yebo akaza aqashe umuntu nje mhlawumbe umaziyo noma indaba engakufaka kwena emsebenzini mikuthanda. Hayi akamfuni umuntu osifazana osebenzayo wathi uzongondla nje ngenzele konke nawe wavuma futhi. Hayi ngithola yonke into engidingayo ngisiboni nami isidingo sokuthi ngiyosebenza. Hayibo simuncu kuba muncu lokho sisi. Hayi kuba muncu lokho. uMdletshe akakushadanga ngithi. Usazongishada. Hayi wena unesiqiniseko uzokushada uMdletshe. Sesihlale eside kabi isikhathi noMdletshe. Buka ke senihlale eside kabi isikhathi akakushada ngani phongo phela seside isikhathi uthe eqaleni uthe bafuthi eqaleni akahlali noMdletshe uMdletshe uyavakasha manje senihlale isikhathi eside noMdletshe. Uvese umfowethu useshilo ukuthi sihlala naye nami sengizama ukuhamba phezulu kwamazwi akhe ukuthi sihlala naye. Uvele sihlala naye uMdletshe. Ayikho indlela ukuthi niqashe sisi. Ukhona umuzi usashelwa abazali. Enawushiyelwa abazali noMdletshe uMdletshe ingane yakhe nendala. Cha akasiyeni. Umfowethu angazi ikuphi lana limala khona ngoba unekamera lakhe naye nathi sinekamera lethu. Manje angiboni ukuthi ikuphi la ngathula imali khona futhi ekungithukeni kwakhe mina hayi ngubana kumala noMdletshe yena kushuthi khona nje inkinga nayo nami yingakho ngifuna silungise lokho uMdletshe ahlale eceleni mana yabona udaba lolu ninesimo sokungijulukisa nje angazi kanjani ninesimo sokungikhipha kube ni presenter angazi bafo ngifuna ukuzwa ngawe mfethu wena njengomjida ngoba since uSilingibhodi ungekho mawubhema bathi kuyafika ngale okay akukho ukuphazamisayo wena mhlambe ezintweni zangale since uSilingibhodi ungekho Kuyafana into efanayo cause nami ngiyaba nenkinga enkulu kabi uyabona nje uMdletshe ngiyabona ukuthi la mail wayithengela yena usister ini email bekwachatha nje uMdletshe ngengilale mina umsindo njengoba bethi nje awukahle zonke isibhemo sami siyafika ngale mana wesisi naye unomsindo nje ongapheli kunjalo nje imali ebafo angazi uzwa umsindo kadadewenu noMdletshe beyijabulisa ekamereni ini ekamereni lika baba noma mina ngithi ngilala kwikamereni kanibona bahlala kweliphi ikamera ekamereni labazali ngithi phela ekhaya sashiyelwa uforum yeah so besihlala naye njengosi somdala behlala esebenzisa ikamera ekudala yabo oh mina ngisebenzisa ikamera encane so khambeni kwesikhathi wafika uMdletshe manje bafo ngoba ngizwe bekhuluma indaba ukuthi bona mebengale kule yandle yabo wena unokubaphazamisa ngentuthi kagwayo ukuhlaza uyafinyelela ngale ya okusho ukuthi cishe umuntu uma bekhuluma ngale
Angimambele nansi inkomishi la ngifuna ukushaya itiye into oyilalele vele nawe ngale leyo. Akukho mhlawumbe ukukuphazamisa abantu baxabana mebethandana nje banazi ingxabano zabo ongagcina nawe uzingena ngoba ungafuni mhlawumbe kushawa ingane yakwenu. Kungekona kodwa lokho ziningi izinto mhlambe ezingenzeka ngale kwelinye igumbi labantu abathandanayo ezingaze igcine ifika futhi nakwena. Akukho wena ukukuphazamisayo kwenzeka kwelabili lawo. Kuningi nje inkosi yami. Njengobuza usho nje ukuthi abantu bayacabana kunanemsindo uthola ukuthi manje sebebobabili ngale ndlela yabo bobabili. Uyabona ngazi. Ulalele njalo wena? Ngilalele ekamereni labazali bami. Okay, ikamero labazali benu elihloniphekile. Funa sifuna singakushiyi lokho. Yeah. Udade wenu ongashadile. Ukipitile nje ungathi ukipite nomdletshe. Ukipite nendoda ekhaya. Bazijabulisa ekamereni labazali benu. Wena njengomfowabo ukulalele konke lokho. Yo, ayikhona. Sizi kanjalo nje. Kwakwelabazali manje sekuyilami. So ngicanga ukuthi ekamereni lami ngingenza noma yini engifuna ukuyenza njengoba naye ulinikwa ubani phela ngoba kade kuyindla abazali bathi mabeshona bathi ayike wena ikamero lakho leli noma uhlale phansi nomfowenu wathi ayi asikhetha amakamero mina ngikhetha leli ulikhetha kanjani ukuthi kube la ngoba likhulu livulekile futhi mina nginezingane. Oh likhulu livulekile wena unezingane anikukhulumanga nomfowenu. Yazi mina sisi nginokufile ngazuthi wena unokufile ngazuthi lo wamuzo wakho ngoba umdala angazi kwenzeka kanjani lokho. Unokuzikhombela izinto unokucabanga ukuthi kukwakho laphana. It's a family house kahle indlu umndeni ingane kabafo ineshare lapha ya mengafu bafo ishare kabafo ingasala enganeni yakhe izingane zakho mangafa wena zineshare lapha ya kulowa muzi akekho umuntu umdletsha kanalo ngisho u1%. Umuntu ofikile nje ozikipitele ozoyihlalela nawe yabo. So kufanele ngawe ngasonke isikhathi makhona into eyenzakalayo lapha ubafo azi ngokunjalo nawe wazi because niyakudeserve ukwazi nobabili ngezinto ezenzeka lapha. Akuthi kuqhamuke sekuzohlala umuntu hayi futhi ukuthi uzenzele umathanda nje wena uzikhethele uzenzele yonke into oyithandayo. Ngisho ngathiwa mhlawumbe ufuna ukufaka uvrandi kumele nihlale phansi mawunemali wena kumele nihlale phansi noba futhi yazi nginemali la ngicabanga ukufaka uvrandi la nivumelana angabuye emsebenzini senginovrandi nawe uneshare lapha kuleyana anganoma uyangizwa nsisi. Hayi ngiyakuzwa kodwa manje ubonisana njani umuntu ongeza kusiza ngalutho ngaphela umhlala phansi ubonisana nomuntu unisuke nibonisanele ukuthi umuntu naye kube khona akufakayo manje vese ngaza ngisiza ngalutho wayifanele ngize ngibonisane naye. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kumnikeza inhlonipho yokuthi umfowenu kubaluleke kunayo yonke into ukumnikeza nje inhlonipho yokuthi hayi umfowethu kubalulekile ngasoke isikhathi makhona into engiyenza kumazisa yabo because wena ngale nkathi uzofaka overrand wakha wenzani leyo nto leyo ingayikhuphula ivalue yendlu. Mase uyikhuphula ivalue yendlu mase idayiswa ngeke kuze kubalwe ngokuthi wena ufakile overrand kuzothiwa lendlu ivalue yayo imali engaka okusho ukuthi mayo 50,000 25,000 wakho 25,000 wakho uyazi mangathi uyadayiswa so uyakhile kanjalo wena imali enoyithola iyalingana khona wena so uedile okuningi bokwazi lokho. Hayi cha ngingakwazi lokho. Wena bokwazi ngoba umdala uzothola imali eningi mangathi uyadayisa. Ngazi ukuthi nje mina ngingathola something makuthiwa kuyadayisa. Yena yazi athole lutho. Ondliwa yimina vese. Ayi. Ngiyafisa mina into yeni ilunge sisi. Ngiyafisa ilunge into yenu. Angazi noma wena uyafisa nokuthi ilunge sisi. Hayi ngiyafisa ukuthi ilunge kodwa mengakhipha umdletshe eceleni silungise indaba zethu sinayi ngoba yona into engibhalele lana leyo ukuthi silungise indaba zethu sinayi umdletshe eseceleni. Okay. Bafo ukuthuka usisi ukuthi mawuphuzile uhambe yoma intabeni nomemeza uthuka usisi 100% akukho right udade wenu. Yebo umdala futhi nginawe noma ngathiwa bemncane nginawe kodwa akukho right. Ngicabanga ukuthi so umdala ngokwanele ukuthi uma kungathi akuhambi kahle phakathi kwakho nodade wenu ningahlala phansi niyikhulume noma uma ngabe kunabantu abafana no-auntie noma mncane kanjalo nihlale phansi nabo niyikhulume indaba yenu ukuze kube khona umuntu ozoba phakathi nendawo ozoba neutral ongekazabe ngakwena ongekazabe ngakusisi njoba kwenzeka njengamanje mina ngazi lutho mina ngihlaba wrong kuwena wrong kuyena
ake ngiqale ngawe nje lokho kwenza akukho right kumele nihlale phansi nikhulumisane nodadewenu noma ngabe yini engakuphathi kahle okubalekile kunakho konke ukuthi akulalele nawe udadewenu ngiyazwelana nawe nami ngumuntu wesilisa ngingaba nawo lo nkinga leyo obhekene nayo yokuthi ulwisane nalesihlava senzayo sesakho akukho mnandi even kuthiwa ingane yakini iyajola jola nomuntu ongamazi akukho mnandi how much more ke isijola nomuntu ekamereni lama wakho kini lo muntu lo aphinde ahlale khona lapho kini futhi akukho mnandi kubuhlungu kakhulu nje mfethu kubuhlungu futhi hayi kancane ngoba abantu bendawo basikhuluma mina umfana lapha njengoba nje ngiqhubeka igama sangabe ngiqhubeka ikhaya lasekhaya kodwa ngikwazi ukuqhubeka lokho uyena usisi wami lo ulethe indoda kuyagibhida mina mangilethe uma wengane yami wathi uma wengane yami lengane ayifani nathi hawo ekuyona yakamkhize lengane kusho yena ubona nje singatholani noma wengane mina isimo sakho uma wengane wazo wagcina wakhetha kusituba sis yini le ubona ukuthi ngane yakho yona yakhe Ngoba nale ntombazana wethu khona emajointini angiyazi kwakuyazi ngisho lapha endaweni futhi ayifani ke nathi vesi leyangane ikephi la kutholakala khona ingane sis le yakhe efana nakamdleje ifana naye Mdleje impela akwazi kwakuhle wona kumdleje ehlala lapha ekhaya akwazi kwakuhle kwakho dadewethu cha siyakubongela mfowethu bengisafuna ukuvezela lakhe iside wrong ku-wrong konke lokho angifuni ukuqamba amanga angikuthandabuza ku-wrong konke okwenzile kodwa ku-right ukulwela ikhaya lakini ku-right okwenzile ukulwela ikhaya lakini kuwukuthi ulwela ngendlela e-wrong kodwa wona konke okwenzayo ku-right bafa ku-right okwenzayo uqhubeke futhi ulwela kini intenhle lo yenza ukulwela kini abantu bangazi kokuchancalaza kini ukhona umfana njengoba usho ukuthi unqubeke nje kumele ikhaya lakini liqhubeke kumnyama kubuvu kumele ukulwele lokho dadewethu ake ngibuyele kuwena ngicabanga ukuthi umfowenu umhloniphi mhlamba ngiqale lapha umhloniphi umfowenu ukuthatha indoda ngaphandle lapha awuzoyihlalisa kini ku-wrong 100% ku-wrong mhlawumbe bakutsheli bayakusaba umakhelwane ku-wrong akwazi ukuthatha umuntu le uzomhlalisa la and ngicela ukuthi ngaphambi ukuthi ngiqhubeke bafo khona into esike sayikhuluma mayelana nomsebenzi wakufuna ukwenza weinkukhu angisazi ukuthi uqhubeke wathini umsebenzi wakufuna ukwenza weinkukhu Mdleje kodwa ngazi noma wanqaba noma wenza njani yabo kusuka kuyona le ndaba le yokuthi mina bathi bayazizwa ibhemo zami mangibhema ngani kahle kahle ngangishisa impepho ngoba ngacela yena usisi ngathi mina asigayeni izulu la ekhaya phela kwagaywa la ekhaya sikhulume nabantu abadala especially njengoba nje ngangiphathi kahle nale ndaba yokuthi sihlala noMdleje ngathi ke ngoba ngibona ukuthi ngikwazi ukwenza izinto ngikhululeke ngiyozenzela emsamo uyabo ngazenzela ngale egumbini lami so ngathi mangishisa impepho lapho wafika uMdleje wathi ngizoshisa umuzi wavele wafika wathi ushisa le bhemo zakho la wathela impepho ngamanzi wachitha nokhamba enganginalo lapha ukhambani ulaluncane ngoba phela ngikwazi ukugaya mina ngathi ngijuba ngathela ijuba lona lelo walichitha ke uMdleje ilaza susana khona njengoba nje nisho ukuthi nike nangifuna nje ningangitholi so bengingekho nje ukusikashana ngizama ukuthi nami ngibone uzokwenza njani njengendoda mhlawumbe na usisi ngizokuye sehlile umoya yabo ngathi uthanda ukuba nzima sisangithoba baba besaphila benomama siko bebewenza yebo kuphatha kanjani ukuthi umfowenu befuna ukuqhubeka la bagcina khona engakwazi ukuqhubeka ngoba uMdleje uyaphikisana nako akufanele yena ahlale phansi nathi noMdleje ima uMdleje kanti uyini la kini usefana nelunga lomndeni sesihlale eside isikhathi into efanayo kuyona sisi ufana akayena wakhona kodwa izinto eziningi silungisa sonke naye ibafo uMdleje ngokwakho enhlizweni yakho uyafisa hambe ne ngiyafisa hambe yabona nje into ayenza angiphathanga kahle neze ukuthi ngashisa ngokushisa impepho ekhaya ngashisa umuzi wasekhaya wayingenela ekamereni lami wacisha impepho wayithela ngamanzi hayi bafethu ngeke sisi ngeke
ngicela sesinyame noqashana nomdleje please. Wamshaya nje emva kwalokho kwensenze lokho. Uba unqube Umuntu ashaya umdleje. urongo Kakhulu. Uba kuyingane zami loya nemshaya futhi kwafanele amhloniphe imidala kunaye. Emzini kababa. emhloniphi Emzini kababa. yazi bafethu kahle kahle angigqugquzeli ukushaya Ukukhabazela lapha. ukuzele ini ngicabanga ukuthi kodwa ayiphi indlela wengalungisa ngayo kufanele abiza amaphoyisa umdletshe wabiza amaphoyisa aseshayiwe Chaza ngawabizwa abaleka bahamba nje badenya enyamalele nje nisho ukuthi beningamtholi. hayi sisingeke kuronke kuningi okurongo kwenzekalile engicabanga ukuthi kumele sikulungise because kuno part 2 ozayo sizoyilandelela lento kumele siyilandelele njoba umfowethu ekhuluma ukuthi uyafisa umdletshe ahambe nempela umdletshe kuyafanele ukuthi ahambe ubona kumele uzame indlela ukuthi umdletshe aphuma ahambe unelikubo umdletshe indoda ekwazi ukuvusa imizi yakweminye imizi azomisa ukuthi kungayiwe edlozini lale ekhaya indodana leyo ayihambi yohlala kubo akahambi umdletshe ayohlala kubo umfowethu uma ukuthi wamthinta engathi wambambatha ngoba nakusowabuya ube kuthiwa wayishayekile ngaba kabuyanga futhi wathinteka nje ke njoba sephinde wabuya futhi ngicela umncenga umdletshe ahamba yekubo emdletsheni la hlala khona kubo ngoba phela umfowethu lo ufuna ukukhululeka unqubeka ekhaya kubo sisi ngicela ukuthi utshele umdletshe ayigubhe ayikubo khona umfowethu uzokwazi ukukhululeka kuba ayikho umuntu ongenalo kubo noyedwa awutshele nje ulokhuza nomdletshe ashaya ishwaphana sakhe ahambe asale umfowethu le umfowenu kubo akhululeke ngiyakucela kuzokwenzeka lokho Hayi sizoyisisa ukuhlala phansi sibonisa. sizoyilandelela nathi siwuhlangamidi sizoyilandelela siyafuna ukuthi yenzeke mfowethu Nkosi yami. ngiyacabanga ukuthi ifiso sakho sizokwenzeka Ngingajabula kakhulu. mbukele lapho ngasekhaya mani angazi kodwa ngibona ngathi kuthanda ukuthi kube nzima kakhulu usisi ubonakala umuntu ozicabangela kakhulu yena kuba nzima kakhulu kwemangjalo umuntu ezicabangele yena akhohlwe ingane yakubo kunokuthi acabangele ingane yakubo acabangele imdondoshiya nje yamadoda kweminye imizi irongo lonto leyo ngoba ke isikhathi sesivumile sekanje kusebenzekile khona kumnyama kunje akuvele ngisixebo yazi mfethu engathi wonke umuntu mfethu angakhumbula ukuthi makwenzeka kuba sothandweni lo muntu lo usuke nelikubo usuke ezalwa abanye abazali ephuma komunye umuzi uyabona awukwazi ukudela umuntu oyigazi lakho ngenxa yomuntu ohlangane nayo emini limnyoni ngoba lo muntu lo ngelinye ilanga mhla wathatha izinqumo zakhe uyophuma kulolo thanda kushiye kodwa umuntu wakini uyohleze khona ngaso sonke isikhathi ningangabona ngasolinye nomuntu wakini namhlanje kodwa lokho akusho ukuthi kusasa dibana nabantu bakweminye imizi ngomuntu wakini ngoba nizodibana nabo la kodwa mawusuka la uyapi uyakini la uzofica khona lo umuntu okade uhlangene nabanye abantu ngaye asikho isidingo esikhulu kangako noma esingakanani so ukuthi uhlangane nabantu bakweminye imizi ngomuntu wakini ibhlungu indaba yalapha kaMkhize ngoba unqube uyambona ukuthi umfana osemncane onezifisa ezinhle ngekubo umfana onezifisa ezinhle nangayo uqobo ukwazi ukuvuka ekseni uhambe uyophanda uphantela ukuthi nawe kube khona mhlambe okuzuzayo noma oba nakho okubiza ngokuthi okwakho lokho kukhombisa ingqondo yakhe iyasebenza yabo so uma ngabe ebhekene nenkinga yokuthi udade wabo unomuntu othi akayifuni unkosikazi osebenzayo noma akayifuni intombi esebenzayo yena uzoyisebenzela intombi le ntombazane uyikhanda ngendlela yokuthi noma ngafa umdletshe iyosala ibone bonke abantu besilisa beyibantu abangeke seqophelweni lokuthandana nayo ngoba iningi labantu besilisa njengamanje sebefise ngazuthi nomuntu wesifazana angasebenza khona kuzobanjiswana so mengafa umdletshe ibambisane nomunye umuntu iyohleze yona ibone ngazuthi lo muntu akangithandi ngoba akangenzeli konke kanti cha isikhathi esiphila kusona manje sekuyileso sikhathi abantu abaningi abaphile leyo mpilo masehambile amadoda esontweni bayothanda zomthandazo owodwa ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize ungiphe indoda enemali ngoba seyibonile impilo ngaphandle kwendoda enemali ayikho ngoba yena izandla zakhe zanqunywa indoda enemali so ayisekho yona sekuphelile ngaye
engathi umuntu wesifazane bengavuka ayibambe iqine aqinisekise ukuthi konke akakufunayo uyakuzuza, konke akakufunayo uyakuthola ngamandla akhe, engadiphendele emntwini. Ngoba ukudiphendele emntwini ugcina sowudrive, ugcina sowuphethwe ngeremote kuthiwa ngala ucabanga ukuthi mangayi ngala konje ngithembeni ngoba lo muntu kukhona engizokuzuza kuyena. So ngenza noma yini ayisho ngoba nginento engizoyizuza kuyena. Kodwa mangabe ngizimele akukho lula ukulalela noma yini esho umunye umuntu. Kubalulekile ukuyimela ngani zakithi. Kodwa leyo kuxabana kwezingane zandawonye angiyipromote, ayikho right. Nale yamantombazane athatha amadoda noma athatha abafana la abahlala khona ayobahlalisa emakubo, emzini yasemakubo la kunedlozi lakini, uhlala nomuntu wakomunye umuzi, nenza zonke izinto lezi enizenzayo la egcekeni, kungekho ngisho isilwane sake saphuma kubo kamfana sezale ekhaya. Kuyichilo, kuyihlazo, angimele ngabe kuyenzeka. Kodwa kuyenzeka ngoba siphila nabantu abanenkani, siphila nosonkane esikhathini samanje, abantu abakholwa ngokubona. Ungamfaka umfana kini engalobolile, kuzokwenzekani pho mangimfaka? Kholwa ngokubona. Engathi bese ngabambelela kulezi zinto uma ngabe kuthiwa ungachama endleleni uzoba nethumba lendlela, ungabuza ukuthi ngake ngachama nje angibanga nalo sengizoba nalo namhlanje. Ungachami ngoba lonto yayisho ukuthi ungachami. Kuthiwa makudlula ilokhuzane iUndertaker noma lokhu kwelokhuzane okulayisha idumbu, kuthiwa bamba unwele, libambe musu ukubuza mangalibambanga kuzokwenzakalani. Inkolelo esinawo njengabantu abamnyama ukuthi kumele sikwenze lokho ngaphandle kokubuza. Igama le channel Uhlanga Media, igama le show why mina, igama lami ngoQumbasi. Xebo.